That is the argument esinayo la. Mina indaba mina ngikholwa yizwi ba. Yini izwi? Yini izwi? Ungakalifundi iqonde ukuthi izwi yini? Yini izwi? Izwi likabani? Izwi likaNkulunkulu ngayo uKristu. Yini izwi? Awungikhomba izwi njengamanje. Ulizwi? Hayi no, ungikhomba izwi njengamanje. Izwi lelo. According to you, izwi lelo. Konke lokho kulana kuyizwi. Kuyizwi konke kulana. Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Kusho bani? uNkulunkulu usebenzisa khona. No, sengibuza sikutshela ubani ukuthi kuyizwi. Okay, umuntu ebuza umbuzo masethe omunye, that's a good question. This time I feel like ibuza umbuzo and I feel like this is a bad question. Angazi ukuthi into kanjani leyo ngayithini. Ngiyaqala ukuthi umuntu abuza umbuzo kube ngazi ukuthi mina virgin. This is a horrible question. Nalo mbuzo abuzayo. Logic. Yini le? Ithi hayi isandla lesi. Isandla sabalesi, isandla somuntu. Uba utshela isandla somuntu lesi. Uba wakutshela isandla somuntu lesi. But isandla somuntu lesi. Ubani wakutshela isandla somuntu lesi. That is the logic ebuzwayo. Uthi lo muntu sitshela ubani ukuthi kuyizwi lokho. Nathi sifundiswa yiba abapostoli ukuthi yilo leli. Basho kuphi la? Ngicela ungiphi verse la lisho ukuthi abapostoli bathe le ncwadi le yonke izwi konke okulotsholwa kuyizwi. Angiphi verse? I-answer yokuqala ayitholayo ukuthi safundiswa abapostoli. After qeda ukisho leyo nto leyo, akuyona into interested ngayo. Into yokuqala qeda utshela use-answer ishiya ukuthi sitshele uba. Let me be specific ke manje ngimnike i-answer. uNkulunkulu kuphela wangitshela ukuthi izwi lakhe. uJesu Kristu wenzani uJesu Kristu? uJesu Kristu ekuzaleni kwakhe ukhetha ukuphila impilo yakhe efeza icebo likaNkulunkulu. Umkhuba wakhe ayinawo ukuthi uzofeza icebo, uzolandela intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu being izwi likaNkulunkulu. Yonke into uNkulunkulu ayisho uJesu Kristu uyayenza. Hani manje into engishoyo. uJesu Kristu wenze everything ekuthiwe eshiwo uNkulunkulu. uNkulunkulu mayesho into uJesu Kristu uyayenza. That is his duty. Right? Ukulandela izwi likaNkulunkulu. Right? Ngiba practical njengamanje. Ulandela izwi likaNkulunkulu. That's Jesus Christ all day every day. But then uJesu Kristu uyabonakala esefa esiphambanweni esejika laphana esesho lapha ukuthi uthi uJesu Kristu uthi ukuze kufeze imbhalo ngonyiwe uthi ufuna amanzi ukuze imbhalo ifeziwe. If uJesu Kristu spend isikhathi sakhe sonke efeza intando kaNkulunkulu, why say worried about iBhayibheli njengamanje? Why say followisha ama-scrolls? Why ngazi ukuthi ama-scrolls nentando kaNkulunkulu into eyodwa? Yini uJesu Kristu ethe sisiphambane? Shothi kahle uJesu Kristu mangabe efollowisha izwi kaNkulunkulu, why enza lezi zinto esebhabhelini? Why efeza iprofetho? Why esindisa abantu ekuguleni? Why enza izinto ezinhle eshiwe ezwini lenkosi? Ama-scrolls ayizwi lenkosi. Because uJesu Kristu ulandela izwi lenkosi. Mangabe abapostoli sebeqhubekayo nevangeli sekusala bani? Sekusala abazalwane. Abapostoli benze njani? Balandela into umoya engcwele oyishoyo. Hana miyayibona yini i-correlation la? Ukuthi uJesu Kristu ufeza intando kaNkulunkulu ulandela ama-scrolls. Bona abafundi bafeza intando kaNkulunkulu balandela ukusho kwamoya engcwele. Seems like yonke into esiyenzayo ezwini lenkosi esiyibonayo lapha iphefumulelwa. Ngazi ukuthi yonke into ilibele iphefumulelwa nje. It's very surprising. So leli ncwadi le ehlangene ngalama-scrolls ahlangene awahlangene because siwabeke at random noma ayisuki noma ikuphi ke lena. Le ayisuki noma ikuphi. Because uJesu Kristu in his entire lifestyle wazenza i-instrument of izwi likaNkulunkulu. Yena what eyakhe impilo was based on izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi iBhayibheli nje bekuyiTestament elidala neTestament elisha, ukuthi iTestament elisha ubusha beTestament buveza ukuthi kwakukhona iprofetho ezindala, ama-prophets amadala. uJesu Kristu ekubeni khona kwakhe ekufezeni zonke iprofetho wasekuvela ukuthi iTestament elisha ngoba la selifika nokuthi selizofeza zonke iprofetho. uJesu Kristu ngempela wafeza zonke iprofetho ezazi kwiTestament elidala. Elithi izwi leli lonke.
Na umbuzo wakho ukuthi ke yini sithi yizwi likaNkulunkulu? Yizwi kaNkulunkulu ngenxa yento eyodwa. Ngenxa yokuthi sike sathi uNkulunkulu ukhulume wathi. Every single time mangabe ufunda in the Old Testament ukuthi uNkulunkulu ukhulume wathi. Mangabe uJesu Kristu efika yena ezofeza lezi zinto uNkulunkulu aseyishilo. That is showing ukuthi yizwi kaNkulunkulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu is carrying out into ayishilo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akasho into encane ukuthi uzovula isicabha asivale. uNkulunkulu akasho uzovula isicabha asivale. uNkulunkulu usho izinto ezinkulu azozenza. Abantu bazosinda, abantu bazophila. Lokho mangabe kushiwo kuthiwa uNkulunkulu uthi yizwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi yizwi kaNkulunkulu. So akulona izwi kaNkulunkulu mangabe kuzothi uNkulunkulu wenze lezi zinto kuzofika uMesaya. Kuzofika umuntu ozowenza izinto ezikanje mase ngasafiki. So sengalona izwi kaNkulunkulu. Kanti uJesu Kristu mase efika sekavela ukuthi izwi kaNkulunkulu ngoba usezenzile izinto ashilo uzosenza. Ekuzenzeni lezi zinto leziya kuyavezayo manje ukuthi yizwi leliya kaNkulunkulu. Hayi futhi lokho kuphela. Wena ufuna ukubhekisa ivesi elikhuluma ukuthi uNkulunkulu sithatha le ndaba ukuthi ulizwi. Hamba eJohane chapter 1. Uzofica lapha kuJohn chapter 1 kuthiwa eqaleni uNkulunkulu ulizwi. Mangabe uNkulunkulu ulizwi yonke idivela ngaye. Hamba uyabheka ibhuku likaGenesis. iGenesis ithini lithi uNkulunkulu ngikathe edala laphana uthi akube khona ukuthi uthi uyakhuluma mase kuba khona ukuthi. Sho ukuthi la khona sibona khona uNkulunkulu khona ewulizwi. Mase sekuvela incwadi kaGenesis sekavela incwadi kaGenesis ini iyizwi lakhe. uNkulunkulu mayesho kuyalotshwa. Iyizwi kaNkulunkulu. Nani miyizwe into engisho. Mangabe lezi zinto elaphana ziwulizwi, ziyizwi kaNkulunkulu. Ngifuna lento uyibone kahle. Mangabe laphana kuthiwe laphana uNkulunkulu ulizwi, konke kuvela ngaye. Mangabe seseGenesis la khona sekuvezwa khona yonke into ivela khona. Utholakala ukuthi uNkulunkulu wayikhuluma enze. uJesu Kristu mayifika emhlabeni ipurpose yakhe ukuzowenza lezi zinto lezi uNkulunkulu ayishilo. uNkulunkulu uyakhuluma masenze njani eyenza. Ngifuna understand lento le. Mase uJesu Kristu uyizwi likaNkulunkulu yena ke. Uyizwi kaNkulunkulu. Sekufuna manje ukuyajula wena ubheka incwadi wena. Ubheka ihard copy uthi amaphepha ayizwi kaNkulunkulu because wena vele you are ignorant. Mina sengikhuluma mina ngezwi kaNkulunkulu into ekukhulunywayo lapha. Not ihard copy. Sengisho lezinto ezilapha phakathi ukuthi ziyizwi kaNkulunkulu. Because ayizele ukuzowenza njani ukuzoba ihard copy page ama-page because kube sakwenza lokho ngabe university of akulona ngisho ibandla. But into eyenza ukuthi lento eba lapha ibe realistic i-detailed ina zonke izinto ine-information. Ayivelanga yathi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Isikhombisile uJesu Kristu eba umsindisi. Ayivelanga yasuka le ncwadi yavele yashinto esinga understand mase kwaba umlingo kuwenzekile yonke into ekhona yenzekile. Asusanga noma ikubi sathi izwi kaNkulunkulu. Yizwi kaNkulunkulu ngoba konke kufezekile futhi akashongo into encane ukuthi uzovula isicabha asivale. Akashongo njalo. Akashongo uzovula isicabha asivale. Uthe abantu bazosinda. Uthe abantu usho into ezinkulu engenziwe uNkulunkulu kuphela. Mase uJesu Kristu efika sezenza sekwenziwa yini sasithi yizwi kaNkulunkulu. Amabheka uJohn chapter 1 ufuna ukubheka le specific verse nalapha uJohn chapter 1. Mase uhambe ku-book of Revelation most of the time kuyobe kuthiwa incwadi yokuphila. Uxaye ukuthi yiyo le ncwadi yokuphila. Kuthiwa igama lakho lovela lapha kwincwadi yokuphila. uNkulunkulu ubiza incwadi yakhe incwadi yokuphila. Mangabe uthi uyabheka uJohn chapter 1 ukuphila kuvela kuye. He was the light was the life of man. Yena wayilight kuthina. Uphila was the light of man. I-light leya. Shothi uNkulunkulu yena ufika lethu ukuphila. Mase futhi iziloko selikhuluma ngencwadi yokuphila. Izwi likaNkulunkulu ngifuna izwi likaNkulunkulu. Namhlanje ngifuna ungizwe namhlanje. Sesikhathele ngiyabadukisa abazalwane nge-information ini spread misinformation. Namhlanje ngifuna uhamba ushilo ukuthi uya understand ukuthi wezithini masithi yizwi kaNkulunkulu asusi noma ikuphi. Sitshela uyena uNkulunkulu ukuthi izwi lakhe. Asitshelanga nomba. Awuqhubeke.
hayi khona lapho angeke ngize nguphendule. Right. The way ungeke uzungiphendule it is because of lento lento siphiwa ngabantu. Siphiwa ngabantu. Uma ulifunda uyazi ukuthi baba ayikho into ukuthi eBhayibhelini belingekho iBhayibheli. Sesibuyaqala bheka lento engikubuze wena why thina emhlabeni sidinga ukukhona because laba baseBhayibhelini benganalo iBhayibheli. Nayi iclaim enye ke eBhayibhelini lalingekho iBhayibheli. Ngicela sihambe siye ku Psalms chapter 22 siyofunda ukuthi kuthiwani lapha. Mase siyabuya sothi eBhayibhelini lalingekho iBhayibheli. UJesu Kristu wayelifunda, he read the scrolls ukuthi eBhayibhelini lalingekho iBhayibheli. Yazi the first thing ukuthi they use logic ephukile kodwa ezwakala ihlakaniphile ukuze badukise umuntu. And then after that, they can make all kinds of claims. This is called a straw man argument. Where when uzovela create into engekho mase uyifanisa nento nama basis mase wena usebenzisa into engekho mase usebenzisa leyo nto le engekho wakhe ukuduka kwakho ukuprove point lakho futhi wena usutshela this is ibizwa nge straw man argument la khona lo muntu lo esefike wakutshela wena ukuthi lalela ke ayikho lento ekuthiwa yizwi manje usethini manje futhi usethi alikho iBhayibheli eBhayibhelini uJesu Kristu spent his entire life and even worse wayewakhotha hayi ukuthi mhlambe uJesu Kristu akazange akhulume ngeBhayibheli wayekhotha ama-Bible verses ikhoma uJesu Kristu spent his life equota ama-Bible verses wangazi ukuthi into elulo wayekhotha wayekhuluma ngawo ukuthi nayi iBhayibheli verse eliwukuthi nali iBhayibheli verse eliwukuthi uJesu Kristu wayengakhathali wayengadeli wayenza lenkonzo le wayekhotha every single day equota ama-Bible verses akwi Old Testament eBhayibhelini belingekho iBhayibheli eBhayibhelini belingekho iBhayibheli uthathi uJesu Kristu wayefundisa abafundi izwi lenkosi from nothing yabe ngithi mina izwi lenkosi it is because kwakukhona ama-scrolls ayesekhona vele uMose mdala kunabo bonke abantu abakwi-New Testament mase ngikhipha uJesu ngaphandle ubani uMose mdala nabo bonke abantu abakwi-New Testament mase nje simthatha uJesu simkhiphe ngaphandle mdala nabo bonke abantu abalapha. So mina wena ungitshela ukuthi wena since usuclaim into engekho usuzovela ungitshela ukuthi la ngekho eBhayibhelini kanti eBhayibhelini in the New Testament bayaquota iBhayibheli in the Old Testament. And if you understand what prophecy means, ila khona usukhuluma khona izinto of the future. So which means in the Old Testament nakhona they quote the New Testament because in the Old Testament they prophesied things that were in the New Testament. So you have the Old Testament and New Testament quoting each other. Ukuthi la sikhotha ngeProphecy, la sikhotha ukuthi we are fulfilling the prophecy. Angazi ukuthi khona umuntu ozongizwa yini. Yazi ngifuna manje sidile nalento le. This is an issue I'm ready to iblasphemy bazalwane angiyifuni because it's unforgivable, especially umuntu ongazi lutho. Ufike uclaim uthi hayi uzokhuluma into imibuzo sesiyaphendula imibuzo mase balokho you make an outrageous claim into zabantu lezi kanjani into zaNkulunkulu uthi into zabantu wena into ekhulumayo into zabantu everything ayikhulumayo lo malume lo everything ayishoyo isiqhama from into ayibiza ngelogic yakhe athi izinto zangempela lezi because we atheist noma azi ukhonzana if ekhonza lezi into ayikhonzayo abuya azothi ayikho into eseBhayibhelini he studies the Bible uyayiza into lapha phakathi mase ayiziba mase kethe ukuthi hayi ngoba mina ngihlakanipheka phezulu kwale ncwadi endala kunami nali iBhayibheli and ukufunda lapha kuJohn chapter 1 uthi aqaleni kwayekhona ulizwi uNkulunkulu enoNkulunkulu and then mahamba bese lithi and then izwi laphenduka inyama wazakhela indawo yakhe phakathi kwabantu of which now isidecline lento eniyibiza ukuthi nithathe lencwadi le ebhalwe uShakespeare nithi yizwi because ayisaveli because incwadi ayizange yajika yaba inyama so nina nikuthatha lapho ukuthi lento izwi. All right, athi sibheke i2 Korinte 2 Timothy chapter 4 verse number 2. Emva kwalokho right after beqeda ukukhuluma nto sebeyamkhatha sephendula amazi waphendula ethini but mina ngithole le clip le. So ke into engihlekisayo about this portion ukuthi hey lo malume lona yazi the fun part about umuntu ongalazi iBhayibheli ugcine esenza izinto lo muntu studies the Bible but akalazi ugcina esenza izinto ezicontradicts into ayishoyo. Usethi yena ke manje usekhuluma ngolizwi ukuthi ulizwi usezoba iflesh ukhuluma ngoJesu cabanga out of all people akakhuluma ngaye yabona into ayikhulumayo is against uJesu because uJesu Kristu yena wayefeza izwi
yena usekhuluma ngoJesu Kristu. Ukhuluma ngayo uJesu Kristu waze washo ukuthi ukuze ifeze yonke imibhalo akekho umuntu omela izwi njengoJesu. Yena usekhuluma ngaye kahle kahle ekuzalweni kwakhe as argument. Usathini? Usefaka amanye amanga. Yafethu I understand ukuthi lento fethu ye blasphemy kanje. Usethi incwadi eyabhalwa uShakespeare. Ngoba ufuna uhambe uyosearcha lapha ku-internet. Uma ubona uShakespeare lapha wena uzohlanya ukuthi ubeqinisile ngoba ubona uShakespeare. Kanti awazi uShakespeare wayekhona translator. Uyena wayitranslate iBhayibheli. Yabona nje bekukhona iKing James Bible lapha. One of the people ababe translator kahle kahle amaBhayibheli kuqala. uShakespeare was one of them. Incwadi eyabhalwa uShakespeare was here to translate the Bible. Yena amongst other people ayena Shakespeare yedwa bakhona abanye abantu ababe translate iBhayibheli. Wena uzotshela mina wena ukuthi uShakespeare yena wabhala iBhayibheli. See ufike enze an outrageous claim mase edamanga phakathi. Khona agenda yakhe ezoyiphusha. I don't have a problem with questions. Khona abantu abuza imibuzo ngoba befuna ukwazi. Base khona abantu ababuza imibuzo ngoba bene agenda. Hayi ukuthi imibuzo yabo siyayisaba. Ukuthi agenda yabo ifika mangabe sezofika eqathaza amanga nje. Uthi iBhayibheli labhala uShakespeare. Umuntu ohlele ekhaya ongakholwa ongalazi indaba kaNkulunkulu usephumile yena azi ukuthi incwadi kaShakespeare le abahlezi bethi incwadi kaJesu. Shuthi uJesu wa-invent uShakespeare. Engekho. Because incwadi ama-translators mina mase ngitranslate iBhayibheli manje ngilmodify shuthi kahle kahle imina engili-inventile. These are the same people abathi since abantu ababelungu bafika neBhayibheli la shukuthi wena mangabe ukholwa wena uyislave. Meaning ukuthi wena uzongitshela ngomuntu ongaphandle kweBhayibheli, umuntu ongekho ngaphakathi eBhayibhelini. Uzongitshela ukuthi wena yena unani ukhona into ayilethayo eBhayibhelini yenza ukuthi mangase mina ngiphathe ngibe islave sakhe. Ngoba yena wafika neBhayibheli. Ayikho ngisho yodwa incwadi eBhayibhelini enegama lakhe. Shuthi mina ngislave. Ngoba mina ngifunda iBhayibheli enoJesu Kristu, eno-Egypt eno-Israel owaba freed from slavery. Shuthi mina I'm the slave. These are the same people abasho leyo nto le ukuthi hayi wena uyislave wena ngoba wena ukhonza le ncwadi ekhuluma ngani ekhuluma ngalo ekhuluma elokhu ngoba yatranslate uShakespeare shuthi yabhala uShakespeare ngoba yafika nomlungu othize shusho ukuthi incwadi yakhe ulo mlungu loyo uyayiona uona iBhayibheli. Mase emva kalokho ezothini ke emva kalokho uthini emva kalokho ukhuluma about uJesu Kristu. Sengilapho ukhuluma about uJesu Kristu ephenduka izwi uthi inyama le ukhomba amaphepha. I'm not talking about the hard copy. I'm not talking about amagama ama-chapters. I'm not talking about amagama abhaliwe lapha phansi. I'm talking about izwi kaNkulunkulu. The moment uyifunda le ncwadi leyana izinto ezenzayo kuwena. Wozani kuJesu. Le ncwadi le moment uyifunda into ezenzayo kuwena. Abanga wena uzokhuluma nge-hard copy uthi inyama le. Uzothi inyama le. Yazi uNkulunkulu engulizwi. Ongeke umkhomba ukuthi ulizwi lo inyama le. Uzongitshela ukuthi iBhayibheli hard copy inyama le because fanele ifike kwali transform ize kuwena. Shuthi ulizwi mangabe esezalo eseba umuntu ophilayo sukwazi kumkhomba ukuthi inyama le. Ngithi mina ngenkathi sawulizwi umkhomba mhlawumbe umkhomba in that place. Ngikathi umkhomba uyasho ukuthi inyama le. Because the moment you khomba izwi lenkosi uthi inyama le wena ibhuku lelikhombayo. Mina I'm talking about izwi likaNkulunkulu. I'm talking about izwi likaNkulunkulu. Wena uzongitshela ngencwadi wena vele. Because wena vele into yazi mase emva kalokho uyahamba uyongishuma izinto engekho after lokho. So ilapho khona abantu ababuza because they want knowledge. Mase bakhona abantu ababuza because they want to run an agenda. Mina the first question engakubuza yona nonke. Ngiyabona nje omunye umuntu ngiyambona ibuka le video usedukisiwe waqedwa. Even worse umuntu obuza into engekho. Yini le? Isandla lesi? Isandla lesi? Usho ba uthi isandla lesi? Uba isandla saba lesi? Isandla somuntu. Usho ba uthi isandla uba afika na leyo nto le? Hayi masabazalwane bayaduka kanjalo. This is the world we live in. Wake up 2026 namhlanje.
2026 sudikiswa into ezincane kanje kuthiwa izwi kaNkulunkulu. Cha, ngithi mina mhlawumbe uzokhuluma into enkulu. Izwi likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu. Like you go back uzobuza those simple questions. We are lost.